Ayi bafowethu, yabona njengomthandi nje webhola lase South Africa bafowethu, mina umona nginawo bafowethu, umona mubi. Yabona uApolice bafowethu, ayi football of the season bafana. Yes, iseyindi season yabo. Angithi nje i-contender of i-football of the season. Okay, noma ngeke ngisho ukuthi uzoyiwina, but nje yabona mengadlala kanje iziyophela isizini bafowethu, hayi umona mubi bafana. Cha, umona nje mubi. Mina ngikhule ngazi ukuthi into enhle iyanconywa bafethu, into enhle iyanconywa. Angazi noma ukuthi ngoba usethola i-team right uApolice noma abadlala sedlala nabo bayiquality nani, but nje hayi kule season bafethu uApolice uyashisa. Hayi uyashisa uApolice bafethu, maba manga. Mina sengiyambona nje as i-contender yabo ye-footballer of the season. Hayi umona mubi bafethu, umona mubi. Yeza angisho lento mhlawumbe ngoba ngifuna ukuthandwa abalandeli bebhakabhaka yini bePirates, anginandaba. Kodwa nje bafethu into enhle iyanconywa. Hayi into enhle iyanconywa bafethu. Mina ngumthandi webhola eSouth Africa bafethu. Yabo lento nje yenza uApolice bafethu ayinhle. Yinhle ngoba mina nje yabona kwiAFCON, AFCON, hayi mina ngiyakutshela mfowethu sizodla ngoApolice. Yabo ngoApolice, hayi bafethu sizodla kuAFCON, iqiniso lihle. Hayi lihle iqiniso bafethu, amjida uNtswempu. uNtswempu umjida. Khona komunye futhi naye ngisambona kodwa ngama glimpse kancane yabo, izinto zakhe azikahlangani kahle, but nje mingathiwa nje kule season angiselect one as nje contender of i-football of the season, abafethu uApolice ngiyamnika. Hayi ngiyamnika bafethu uApolice, hayi umjida uNtswempu. Yabo nje makuthiwa nje bayihlaba bayicela baya phambili, hayi malike lahlala kuApolice bafana, hayi ingozi yodwa. Hayi ingozi yodwa bafana, ingozi yodwa. Hayi ngiyababona laba abanye abadlali bePirates Moremi, yes nabo they are getting there man, but hayi uApolice bafethu, hayi qiniso lihle umjida bafethu uNtswempu. Hayi kule season nje, hayi uNtswempu umjida bafethu. Hayi uNtswempu bazongixolela bafethu Khosi Nation, hayi ngobani, but nje bafethu hayi uApolice bafethu. Hayi nalapha kodwa kwikhosi yabo, lapha okay, angingakhulumi ngekhosi yamanje bafethu, because ngizoncoma uApolice. Ngizoncoma uApolice bafethu. Mina nje njengomthandi webhola South Africa bafethu, cha ngiyamncoma uApolice bafethu. Yabo iPirates la, hayi bafethu yasayina umdlali la. Yayisayina umdlali la iPirates, and ngiyajabula ngokuthi wagcina uApolice ehambile wayethimini enkulu. Yes, ngangifisa ukuthi engaza kwiKaizer akwenzakalanga, but that's the fact that why ethimini enkulu bafethu wasiza, because ayiloko imgqumile le team yakhe le Polokwane sithi lokho imgqumile, and yes nakhona wayegqama, but wayengagqama ngale ndlela nje asegqama ngayo manje njengoba esekwiPirates yabo. So nje ngiyabonga ukuthi wagcina itholile i-team enkulu umjitha yabo. Ngangithi nolona uzovelela kanjena ku Basadini, yena kusambhedela kwamanje, but angikho